Unomanga wena. Ngiyakutshela. One, two. Okay. Nina bakaphunga lika Mageba. Hayi. Akushiyo ukuthi nina bakaphunga lika Mageba. Nina bakaphunga noMageba. Oh no Mageba. Uphunga noMageba. Hayi uphunga lika Mageba. Uthini? Hayi ngeke. I deep lento yenu. Hawu. Hayi yabona bafethu ezinye izinto nje angeke zize zenziwe abanye abantu uyabona Mina bakaphunga lika Mageba. Hey. ezinye izinto ngeke zenziwe abanye abantu izifuna abanye abantu Awuqhubeka sisi. Okay babukele emakhaya igama lami uSikhumbu farm boy ngibhinqa nje ngwasedubeni angazi lutho yabo lokho engikwenza la ngikwenza ngoba ngicabangela abantu abathile kodwa manje kuyangihlula so sengithi ke bafethu angizonithulela nanga umuntu okumele ngabe uyakwenza kumele ngabe uyena nje okwenzile kahle kahle kodwa ke siyanibingelela kule ngosi bafethu iDepartment Ocean le sithi engonweni yeciko sikhona la emthonjaneni sitholakala nje khona la emthonjaneni yinto enhle le esizoyiqala ngenkani yethu siyazi ukuthi izophumelela kodwa ngokwelekelelwa yinina siyazi ukuthi izoba inhle kakhulu ngithi ke angizonithulela nali iciko la emthonjaneni eselivuthiwe elimkantshu bomvu kulento enziwa yimina ngoba ngibheda nje mfowethu Nina kaMdlokombane vukudla amadoda mina wazi umnyama odlela zimhlophe lebenkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina kaMdlokombane vuka ume ngentaba siyakhuleka kunabesilo zinkalo zonke izindawo zonke la kufika khona iDepartment Ocean lo okhulekayo umzameni Lindo Hlwanqongo Magic Boy abanye bathi ubhuti osebenza kwiTV mawuthanda ngisuka la emthonjaneni kwesakabelo obuka olwabuka inhlangu uyafubuka olimehla amancane hayi lento ishilo nabakaphunga lika Mageba mana yini uyisho kalula phone isabotage le bafethu yini kube lula kuyena hayi bafethu ilento ke lena engisho ukuthi kunezinto zabanye abantu hey bafethu kulungile hayi asedlula mfowethu mfowethu uyazi ukuthi engane kaBaba ngiyazi ukuthi abantu abaningi sebeke bakubona khona la epageini noma kuyo lengosi kodwa ayikho into eformal ebesike sayenza ethinta ukuthi sivele emphakathini noma sivele kubantu ngithi angithathele lithuba ngibonga amathonga ngibonge uNkulunkulu umveli inqangi ngibonge nasemphakathini ukuthi asinikezele lithuba lokuba nesibindi sokuma phambi kwamabona kude bhanyabhanya njengamanje obasimile umbukiso bhanyabhanya umbukiso bhanyabhanya umabona kude bhanyabhanya angikwazi ukuthi ukhuluma ngayo kodwa yazi kunento engiyithandayo yazi yes ukuthi ukuba ukho Naba ngikho la. Shuthi kahle awuyilutho ngaphandle kwawe. Ngiyayizela ke bafowethu. Uthi ke akayilutho ngaphandle kwami. Noma ngayibekanga exactly but ke yabona ke. Kodwa ke kulungile ke bafowethu ngoba nginithulela ubhuti noma umfowethu uyena ke umfowethu ezobe sihamba naye kule ndima le yalombukiso bhanyabhanya. Sihamba sinethulela inhlelo ezahlukahlukene kahle kushuthi bekumele ukuthi kube yimina bekumele ngiyiqale ngiyisho lento bese ngiyakubuza ngoba manje lento siphambanisile kubuza umuntu omele abuzwe inkinga mina bese ngenza umsebenzi wakho ngizotshela abantu ukuthi wena usuqashile no bafethu kubalekile ukwehluleka mawuhluleka bese udedela abantu abakwazi ukwenza into kangcono kodwa ke ukuzama akusho ukuthi wenza into wrong uzame mfethu mhlawumbe ngelinye ilanga kuyogcina kuhlangana mhlawumbe nje ngikunikeza iminyaka ibe 5 mhlawumbe ngale kwesithupha kuyobe sekungcono phela noNkulunkulu mfethu sengafika ngijezise ke ezulwini mathiwa hawu wena sakunikeza ithuba lokuthi kube ku TV kodwa nje mawusathi nina bakaphunga lika Mageba ngixolise kuleyo ndawo yobe nimzile babukeli nina bakaphunga lika Mageba Alright bafethu no mfoka Ncongo bengathi mina mhlawumbe
usungathi ukuzivezela kabanzi mayelana ne Deep Arts Ocean bese sibadedela ababukeli ngoba okukhulu kakhulu ukuthi sivele ukuthi sikhona sesiqalile siyasebenza mhlambe ke umuntu aphinda bonge nakwabathile abathe baveza abangakadalulwa okwamanje. Yes ngezathu ezithile abakadalulwa njengamanje kodwa noba nisibona nje kukhona abathile ngiyabonga. No mfowethu iDeep Arts Ocean ipodcast lena esiyenzile esiqalile ukuthi izolekelela abantu angeke ngisho ukuthi basemthonjaneni ngoba izobe ingagxilile emthonjaneni kuphela kodwa kuzobe kuyipodcast ezobe igxile kubantu bonke kufana nje ngokuthi mhlambe uma wenza umcimbi uzothi mhlambe umusic festival uyazi lapho ukuthi lonke uhlobo lomusic liyakwazi ukuthi lungene lapho ungasho mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uMaskandi bani festival uyabona yebo so nathi ke la emthonjaneni njengoba sizinze khona angeke sisho ukuthi podcast izosiza abantu basemthonjaneni kodwa ipodcast ezosiza abantu bonke baseNingizimu Afrika abantu bonke basesifundazweni saKwaZulu Natal abantu bonke besifunda sethu iKing Cetshwayo nezifunda ezinye oZululand nezinye izifunda iLembe nezinye Mgungundlovu nana bonke abantu all over lapha okufikela khona nje umuntu othi cha ngifisa ukuthi ngisizakale izosiza bona izobe isebenza i-podcast niyayazi i-podcast bafuthu ukuthi yini kodwa futhi khona lapho izobe izenza i-online radio phakathi yabona umuntu mayebuka uzothi yakahlahlela ngibuka i-podcast ngibuka i-TV ngibuka i-online noma ngilalela i-online radio kwenzakalana ngoba izobe ihlanganise konke ngenxa ukuthi engineer bethu abadidiyeli bethu bazobe behlanganisile o-producer ke lapho ungagcina ukudidiyela abantu abadidiyeli abantu abadidiyela abadidiyeli beyinhlelo bonke bazobe bexubile bahlanganisa bapheka bathulula bakhipha into okuyiyona yona quality nento ekuyiyona ezosiza abantu izobe ke igxile into eziningi sikhumba mfethu izobe igxile ikakhulukazi kumaciko sobe sisebenza kakhulu namaciko mangabe ngikhuluma ngamaciko ngikhuluma ngawo wonke umuntu owenza into enobuciko phakathi izobe idile kakhulu namaciko izophinda futhi idile kakhulu nabantu yabona ke mangabe sisondeza abantu abayizinyanga sizobe singasondeza abantu abazobe bethi bazoyiveza ukuthi mina ngenza ukuthi kuthwala kanjani cha kodwa sizobe siletha abantu abazosiza abantu abangezophoxa futhi umuntu ozobe ezosiza abantu siyazi abantu ukuthi baneyinkinga uthi umuntu uneyinkinga zomhlume uzobe kwazi ukuthi ekhulume ngomhlume ukuthi yini umhlume wakheka kanjani umhlume ubona kanjani futhi welapheka kanjani abantu abakanjalo abantu abazobe bezositshela bezosikhulisa bezododisa bezokwazi ukuthi besichushise besifundise bezobe bephethe imlando yakithi njengoba sila emthonjaneni nje bezositshela ukuthi umthonjaneni kambe yini kambe kuze kube umthonjaneni kusukapi besitshela ukuthi ngezikole ngokukhona izikole ebiza okuthiwa obizimali khona izikole ekuthiwa ovela ngaye bazobe sitshela kukhona imfula ebizwa imakuthiwa imfolo zemnyama nemfolo zemhlophe ngabe yini le bazobe besitshela zonke izinto ezifana nalezo kuzobe khona abantu abazobe besitshela ngesintu ngesizulu besikhulisa ukuthi uma ngabe kuthiwa uyacacelwa yini elindeleke kuwena so besibalethela abantu bezokhuluma nathi la bukhoma silalele sibuka bephinde futhi benikezwe nethuba ababukeli nabalaleli ukuthi bakwazi ukuthi babuze bayiphendele bona ziningi izinto engakhuluma ngazo kuzobe khona ama-update emidlalo kukhona ama-update ezindaba ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile yonke into sobe siphethe sikhoma mfethu so sizobe sikhuluma ngayo kuyona i-Deep Arts Ocean lapha sithi khona engonweni yeciko mfethu mina ngifisa ukuphinde ngikuveze lokho mfana ngokuthi kubhlungu ukubona iciko elalivelele seliphelela emgwaqeni iphelela ezipotini eindaweni mfowethu othi mangabe ubona uzwe uthi lo muntu wayithi mayihlabelela kube khona into engithinta emahlombe uthi mawumbuka mfowethu kucwebe inyembezi ngenxa ukuthi uyayazi into eyenzekayo ngamaciko yabo maningi kakhulu amaciko mfowethu la sitholakala ukuthi khona lo muntu bevelele mfowethu uvele mhlambe ngengoma eyodwa kwase kuba khona izinto ezilimalayo kuyena iconfident yangabi saba into ebikade ikhona kwafana nehistory yonke into yakhe we going deep sifuna ukuya lapho ukuthi kwenzakalani ngomuntu owayephiwe uma ephiwe usuke ephiwe obani labo bantu uyabazi yini uyakukhombisa yini uyaba recognize yini ingakho sithi Deep Arts Ocean sithi engonweni yeciko kodwa ke asizukhuluma ngamaciko kuphela ingakho sithi it's deep
ingoba kunabantu abaningi esizobe sibalanda bezosidodisa bezosazisa ngezinto eziyimfihlakalo. Mina ngiye ngizwe kuthiwa eintabeni ezithile kunendawo la kuthiwa kuyanikelwa kubekwa imali ecwebezelayo. Leyo nto besiyafihlwa mfowethu. Sikhule thina njengoZulu endaweni zethu singazi, kodwa sizokuthiwa kunabelungu abafika ngamabhanoyi beyogibela bekhona lapho. Ifihlelwana lonto leyo ngoba kumele sazi mfowethu ukuthi isizaphi isivikelaphi, ngoba siyazi ukuthi lezo zinto ziyazivikela ukuthi abanumzane balezo indawo lezo bengabi nolaka. Yabo, so sizoya ngisho lapho mfowethu. Ziningi izinto mfowethu eseduzane nempilo zethu esinobungozi kodwa engakhulunywa ngazo. Yabona, ngifuna ukuya lapho mina, ngifuna ukuya lapho. Yabona, inkani yami nokungazi lutho kwami kungisizile ukuthi ngibe kule ndawo le ngizokhuluma ngalezi zinto lezi, because ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngazi kabanzi ngalezo zinto lezo. Kunomuntu othola umsebenzi eintabeni ezikude, eintabeni zaseGoli, eintabeni zaseThekwini, ethi esasebenze izinsuku ezimbili ezintathu ebese eba nokugula ephathwe izinyawo zivuvukale, ebe nokushisela ebitoze, ebe nayo yonke into, egcine esewuyeka umsebenzi, ahambe ebuyele ekhaya, kuvela ukuthi kunomsebenzi akawuphiwe abadala. Yes, uzibile. So kunomuntu onesithunya, kunomuntu onethonga, kunomuntu onedlozi, kunomuntu nje ophiwe ukuthi akabe umelaphi noma akabe umprofeti noma akakhulekela abantu abomthandazi. Bonke labo bantu labo sizobe sikhuluma nabo, sikhuluma ngabo ukuze umuntu azi, ngoba akusibo bonke abantu abazohamba beyofaka ama CV behlale kuma interview ebese beyaqashwa besebenzi kwamlungu belindele ukuthi kuzongena imali ukuphela kwenyanga, kodwa kunomuntu ongakwazi ezenzele imali. But kunezinto ezincane esizibili, kunabantu njengamanje abangaphumeleli ngenxa ukuthi izinto zabo zibanjwa abantu ababaphe imisebenzi ukuthi wena usibili. Ngabe ithonga lakho khona ni olenzela khona ngalesipho elikuphe wona lo msebenzi osebenzayo wake wawubonga yini kulaba ababekunikile? Abanye bashiwa ngamakhosikazi, abanye bashiwa izintombi, abanye baphelelwa imfuyo yabo ngenxa ukuthi ababonge emsamo. Sizobe sizokhuluma, sizobe sisondeza abantu abafana nalabo abazobe bezokhuluma nathi. Bakhona abantu abazi isiZulu, ngeke ngize ngibadalule, baningi. Abanye bacikoze endaweni eziningi ezahlukahlukene. Sizobacela sibameme size nabo la. Siphinde futhi sizomema nabantu abazositshela ukuthi kwenzakalani. Sike sabona sikhumba mfowethu inyanga sayibona isondelene nenkanyezi, abantu bathi umhlaba uyabhubha. Kodwa ngenxa ukuthi bakhona oso science, sizoba memo oso science bezositshela ukuthi mangabe kusuke kunje kusuke kwenzakalani, nanokuthi yini elindelekile eminyakeni ezayo njengoba siphila nje kulomhlaba esiphila kuona. Bezosifundisa ngezinto eziningi ezahlukahlukene. Kuningi sikhumba mangabe sithi deep arts ocean, silapho sisuke sikhomba ukuthi izinto eziningi sizobe singena kuzo deep lapho ekujule khona, kodwa sijule kakhulu. Khumbula masithi engonweni yeciko, ingono ile etholakala ebeleni, umuntu lapha ancela khona. Ngesikhathi uzalwa wena, uzalwa uhlakaniphele ebeleni lelo suku lincela, uzalwa ufumbethe. Lokho kufumbethe nalokho okuncele ebeleni sifuna ukungena deep ukhona, bese sikwazi ukuthi sizokwendlala la kwi deep arts ocean. Yabo mfakaNcongo, uma usakhuluma kanje kucwebe inyembezi kimi, kodwa into ebhlungu nengiyaziyo ukuthi iyohlezi idelelekile. Yabona mfethu, uma ukhuluma ngenyanga nelanga ukhuluma ngoso science uyajula, kodwa mina kimi kuringa ukuthi kunengwevu mfowethu, amakhehla amadala adelelekile, anolwazi olunzulu mayelana nalezo zinto lezo, kodwa ngenxa yokuthi abukeleka phansi nanokuthi ayingafundile. Kwesinye isikhathi ila kumele siye khona emaqinisweni ekuthenini imfundo kahle kahle yezela ukuzosembula ulwebu olwalusemehlweni ethu enyama nawakamoya, noma yayizovimba izinto okwakumele siyibone sambulelwe zona. Inkinga enkulu ukuthi sesigudluke kokwethu. Yabona imfundo nenkolo, angisho ukuthi ngiyakublame, ngiyagxeka, ngingomunye wabakholwayo. Kodwa imfundo nenkolo kukhona abakuthatha ngenye indlela. Yes. Kanti indlela mangabe uthi uyabuka kumele ngabe siyayihamba indlela eyodwa, sikhumbule ukuthi thina singamaZulu. Kodwa khona umuntu obonayo ukuthi yena kahle kahle usephile emhlabeni wakhe yedwa, sengazi ukuthi nje ngathiwa akasesu yena umZulu, angazi ukuthi usengabizwa ngani, ngoba usefuna ukuthatha le yanto ayiphile ayigqoke abe yiyona. Kanti phela manje kumele ukuthi thina sifuze laba abantu ababenze lezi zinto leziyana. Yes. Bese siye kuyipraise. Yes, bese siya yes, angijabona. Siphinde futhi sizehlise sithobelana.
ngoba yonke into sikhumba umuntu nomuntu akayifunayo emhlabeni ngisho singakhuleka uNkulunkulu ngisho ngaye emsamo yoshisa impepho kodwa yonke into oyifunayo emhlabeni ngeke uzuyithola emsamo ngeke uzuyithola eNkulunkulu uzoyithola kumuntu sikhumba so ngakho kumele sibahloniphe abantu sibathobele abantu yeah uma ngabe ucela uNkulunkulu uma ngabe ucela ezidalweni zakini yonke into oyifunayo uzoyithola kumuntu uma ngabe uthola umsebenzi lo msebenzi uzobe unikezwe umuntu uma ngabe uthenga imoto ngeke uNkulunkulu ethi nansi imoto ndodana nayo imoto ndodakazi kodwa kuzobe kuumuntu ozobe kunikeza isikhiye ozobe kunika zonke into zakho uthathe imoto egarage uhambe nayo ngakho kubalekile ukuthi sithobelane sihloniphane bonke abantu sibazise ukuthi bangabantu siphila nabo ngoba sizobe sila ngiyazi ukuthi silindele ukuthi kube khona abantu ababe begxeka kuma comment ababe befona begxeka ngenxa ukuthi lezo zinto lezo abahambisani nazo yes unamanga wena alright nanokuthi ke mfokancongo mina angifisi mhlambe sigcina sisikhuluma kakhulu khumbula bekuyi introduction yethu le ziningi izinto ezenzekile one lento esiyenza la nesiqala mhlambe umunye uzobona sengathi siyiqala manje ngo2025 Monga ku YouTube uzofika ubone ukuthi lento ngo2020 ibikhona iDeep as Ocean ngo2020 ibikhona ngo2021 ibihamba futhi angifuni ukuya kakhulu lapho ngoba abanye mhlawumbe bazosuke bethuke but yabona uma uthi usikhumba kade ngambona ehamba necamera kanti wenzani hamba ku YouTube uzofika ubone khona kulungile bafethu uyena kade interviewer kodwa njengamanje mina osephetha ke manje siyathokoza kakhulu ukuthi nisibuke sisho lokho esikushoyo okwamanje sisakwedlulisa ukuthi yini esiphethe siqukule kade silokhu sikugodlile singafuni ukuthi sikusho ngoba iphupho mangabe unalo akumele ukuthi ulithathe ulisabalalise kodwa ngoba manje sesiyenza asisakhipha umcabango sesiyenza njengoba nibuka lapho emakhaya sesiyenza ke manje yeah siyatholakala YouTube uyasithola yes Facebook uyasithola TikTok uyasithola yabona yes and kumele sikhumba sibe ne channel ku WhatsApp lapha khona bonke abazobe befisa ukujoina i-channel ke usuku uzongena nje ku WhatsApp ufike ujoine khona i-channel bese uyahlala khona yonke into uzoyithola ngendlela okuyona yona maningi ama video nizobe niwabuka azobe lokho edlala siwafaka kodwa kubaleka kakhulu si podcast si TV si radio ilapho uzokwazi ukuthi nawe mawufisa ukuba ingcenye ukwazi ukuthi uyiphawulele khona ukwazi ukuthi uyizwele khona ukwazi ukuthi ufundiseke khona ngozobe ufuna ukufunda nokuthi ucobeleleke ngolwazi sizobe siqeza kokwansile yes mfokancongo ne channel izotholakala mhlambe Monday izobe lo Monday yesiyakona izobe ikhona isebenza sekukhona okutholayo khona kuningi kakhulu okuhle bafethu esikuzamayo indawo yangakithi le sizintatheli ezikhulile zakhulela khona la sihambile sayokwenza lokho esikwenzayo sathola namadlela ahlaza emsakazweni ethile saba ingxenye yezinto eziningi eziqaliwe kodwa okubaleka kakhulu ukuthi emphakathini sibuyiselane okokuqala ezintweni ezinkulu ebesiyifisa noma esasiyifisa siqala nathi ukungena kule ndima yobuntatheli ukuthi ngelinye ilanga siyosiza umphakathi wangakithi ngoba intatheli iyahlonishwa intatheli iyalalelwa kodwa kubeka ukuthi ngaleso sikhathi sasibheka abathili ukuthi bayoba nephupho elifana naleli yes kodwa ngenxa ukuthi into okushuthi ya esasiphathiswe yona kwazi kwaphoqa ukuthi kuyofika isikhathi lapha khona nathi okuyoba khona sikusungulayo bese kusiza umphakathi yabona nje mina ngeke ngiqamba manga baningi okumele sibabonge mfokancongo kodwa okuyibona abasondeze la eduze kwabo ibona esibabeka eqhulwini kubantu kumele sibabonge bayazi ngiyazi futhi bayasibuka basilandelela basibuka kancane bamonyozele ngoba kukhona okuhle esikuvezayo ngenxa yabo njengabantu abazobe besponsorishile ngicabanga ukuthi kukhona izinto zabe izobe zidisplay khona la kwi podcast yethu kakhulu ezizobe zivela khona ukuthi obani asifuni ukukhuluma kakhulu but siyenza kuphela yes so besisho kamnandi sithi unamanga wena ngiyakutshela unamanga wena ngiyakutshela